Genesis chapter 14. Since benolothe baye baba nokuthi babe nengxoxo ukuthi ayingeke masihlukane. Wena Lothe choose ukuthi ufuna liphi side, nami ngichoose ukuthi ngifuna liphi side. Wasulothe ezikhetha lela side elalikathi ngathi linamadlelo angcono elingaseSodoma. Kunento eyayenzeka ke laphayana, uLothe waye kwaba khona amakhosi ayi4 avukayo azohlasela izizwe ezu5. Okusho ukuthi amakhosi awu4 ahlasela izizwe ezu5. That is ama-kings awu4 azohlasela amanye ama-kings awu5. Ase laba awu4 ayekade ezo-attack iSodoma neGomora awina empini, asethimba mayithimba athimba yonke into, asethimba noLothe. Wathathwa noLothe wahanjwa naye. Ababephunyukile empini bahamba baya kuAbraham bamchazela ukuthi ufikile lapha bazohlasela izizwe ezu4 zase zithatha noLothe zihamba naye umfowethu. Uthi uAbraham lento yamphatha ukuthi kuthiwe kanti noLothe bekhona lapho uthathwe kwasani yonke into yakhe nemfuyo yakhe bathinjwa kwasekhanjwa naye. uAbraham wathi never. uAbraham ke ngangazi ukuthi wayelisho ngale ndlela ukuthi ngoba kuthiwa azange afune uncedo, wavele wathatha iarmy yakhe 318 yamadoda ayizalele kwakhe well trained, etrainele impi. While attacker 4 nations ngearmy yakhe engacelanga sizo mntwini, wabahlasela wabuya nayo Lothe. Kuthiwa abasukela bazofika endaweni ekuthiwa kuseDani, wabathola lapho wabuya nayo Lothe. Lezazizwa wazishabalalisa wazinqoba, wabuya wabuya khona ethi iBhayibheli wahlangana khona noMesedeki wazokhipha isumi ebonga ukuthi uNkulunkulu umsizile. Haleluya. So uyabona ukuthi kunabantu ke ababehamba noThixo bengaswelanga nto, bengadingi into, baze babiza umntana abahlobo bakaNkulunkulu. Amen. Bangcwele lento lena sisayixoxa sisabona lo mthandazo wokubonga. Sibonga imisebenzi uNkulunkulu asiphe yona. Ngokunye abantu nami uNkulunkulu amsizile. Haleluya. Ngase nginikwa kumsebenzi uThixo sekudala ngizala ngaphambili ngizobeka izandla. Amen. Mhlambe mangafakaza emthini ongakawuthola umsebenzi, mina ngezala ngaphambili ngaze ngayeka ukubeka izandla ngoba into abantu ngiyeke hayi ukuthi bese ngiphambili, because bese ngithi noma ngizena umzalwane usezothandazelwa nami sobabili ngoku, yabona ngokukazi ngisengishaya inhlungu. Haleluya. Bathi ukungena ithandazo bangcwele uThixo waye wanginceda nami. Haleluya. Ngathola umsebenzi. Leyo nto yethu ke bangcwele ngithi ke masithi ke God's plan against our current situation, sizoxoxa nje ukuthi uThixo yini ayiplanele ngathina lesisimo esiphila phansi kwaso kufanele yini siphile phansi kwaso sokudinga kangaka. Haleluya. Ngoba i-problem yona ikhona la ekusweleni imisebenzi. Mangibala nje izinto eziyinkinga eSouth Africa namhlanje eziyizona main problems eCountry Z4. Eyokuqala i-unemployment. Number 2 inequality. Number 3 ama-energies okuchaza ukuthi ukuhamba kwagesi, ukucisha kwagesi, yabona. Number 4 kube sekugibeni. Kodwa thina sizoxela kule ye-unemployment ngoba i-unemployment eSouth Africa i-31.5%. Ibese eyabantu abasha bebodwa ibe u46, ingaphezulu kwa46%. Kukodwa kuqiniseka ukuthi ingaphezulu kwa46%, okuchaza ukuthi linganiselwe ukuthi ingawu58%. Mangaba kunjalo okuchaza ukuthi eSouth Africa if ever kunabantu abasha abawu10 million, guaranteed abawu5.2 million abasebenzi. Hallelujah. So ingakho ke kufanele njengabantu abakholwayo mina ngathi mangihleli ngingasebenzi, ngi-apply ngingabizwa, ngingayifuna nje lento eBhayibheli ukuthi yenzeka kanjani. Hallelujah. Yenzeka kanjani ukuthi ngikholwa but
ngisafarishe ngendlela efanayo. Hallelujah. So ke kufanele abangcwele sibheke lapho ke. UThixo ke bangcwele ngokweplan yakhe akaplananga ukuthi sidinge lezi zinto ngeke ngazithola nje mangaba ngiloko ngiqhubeka ngifunda iBhayibheli. Akufanelanga thina sabantu abakholwayo sibe phakathi kwabantu abadingayo ngempela, abadinga imisebenzi, aba-applyayo babese bangabizwa noma bangaqashwa nabangasebenzi. Okokuqala into engithanda ukuyiveza, although ngomunye wabantu abasebenzayo, but uNkulunkulu masifunda iBhayibheli ayikho into la ithembisa khona ukuthi ngimnika umsebenzi. Hallelujah. Akukho la ithembisa khona uyakwenza ngoba enamandla okukwenzela ukuthi asenzele. Hallelujah. Otherwise akukho kwiplan yakhe yokuthi thina sibe abantu abaqashwayo kahle kahle. Ngicela sifundeke kunezinto ke uThixo aziplanile lezi engithanda ukuthi sikhulume ngazo. Exodus chapter 31 from verse 2. Amagcisa okwakha isibingelelo. Amagcisa okwakha isibingelelo. Hallelujah. Angazi leli gama lokugcisa noba siyaunderstand sonke na. Hallelujah. Ngicela usifundele ke manje. Uyabona ke uBezaleli unyana kaUri umzukulwana kaYuri wendlu kaJuda ngimnyule S3 ngimnyule. Hallelujah. uBezaleli owendlu kaJuda uThixo uthi umnyulile. Amen. Okay. Verse 3. Ndimzalise ngomoya wami ndamthijize ngokuqonda ubuthule nabo bonke ukugcisa. Hallelujah. Ngicela masithanda sineqiniso. Babekameni kaJesu waseNazaretha isiloko liyaphila lingamandla libibone ezimpilweni zethu. Thetha ngesixaka sakho Nkosi simamele in Jesus name amen. Amen. Cela uphinde usifundele mama. Verse number 2. Uyabona ke uBezaleli unyana kaUri umzukulwana kaYuri wendlu kaJuda ngimnyule. Amen. Ndimzalise ngomoya wami ndamthijize ngokuqonda ubuthule nabo bonke ukugcisa. Amen. Ukucwangcisa nokuyila esebenza ngegolide, isiliva nobhedu. Ukuhola nokuqinga amatshe nokuthwela na wonke umsebenzi wokugcisa. Hallelujah. Bangcwele uMoses ngesikhathi uza kwakhiwa ikeya yomnqophiso noma kuzakwakhiwa umphongolo wendlu kaNkulunkulu lapho uThixo ezohlala khona phezulu kwekeya. uNkulunkulu wakhuluma naye uMoses emchazela ukuthi Moses, ngifuna manje kwakhiwe ikeya yomnqophiso. Uyayichaza imaterial ezokwakhiwa ngayo, izoba negold, izoba nesiliva, izokwakhiwa ngeplanga. Ubese kuthi kunomuntu engimchuzile, ngamfaka umoya wami, ngamipha umoya wokuqonda, understanding. Hallelujah. Nokwazi ukuthi asebenze ngegolide, asebenze ngesiliva, aphinde asebenze ngeplanga. Okazi ukuthi lo muntu lona uThixo wayemphe ama skills okusebenza ngezandla. So sithi nje verse 13 and 15. Okay. Yes. Verse 13. Umzekeliso ngezicaka ezazigciniswe imali. Verse 13. Izibizile ke izicaka zayo ezilishumi yazinika imali engangekhulu lerandi sisinye. Yathi kuzo Khwebani ngide ndibuye. Khwebani ngide ndibuye. Ngicela ngifundele ku-English. Umzekelelo bangcwele owenziwa uJesu. Hayi ukuthi wawenziwa umuntu. uJesu wayekhuluma ngalo mzekelo. Ekhuluma ngombuso wezulu. And sikhumbule ukuthi wayekhuluma ngobukumkane bamazulu. Wayengakhulumi ngenye into. Verse 30. Before he left, he called his 10 servants and gave them each a gold coin and told them, "See what you can earn, and with what I'm gone." Hallelujah. Cela angifundele ngiyaphethe i-English manje. Khona ngiyaphethe i-English. Any vision. Verse 13. This fellow to be part of
parable of money usage. Indlela yosebenzisa imali. So he called 10 of his servants and gave them 10 minus one apiece, each equal to about 100 days' wages, and said to them, do business with this until I return. Kuthiwa wathi do business with this until I return. Okusho ukuthi uJesu nje kufanele abuye wena wenzani ibusiness. Wena uyathengisa. Hallelujah. Ngicela okay, iyona nje ivision esinayo English, khona ivision engiyidinga. Angekho ngiphethe English ophethe olunye uhlobo. Ngicela ufundele manje. So he called 10 of his servants and gave them 10 miners. Put this money to work, he said, until I come back. Yeah, nansi ke le ndaba engiyifuna. Kuthiwa wathi put this money to work until I come back. When the vision uthi wathi do the business, omnye uthiwa wathi hweba ngale mali, ngize ngibuye. Hallelujah. Okusho ukuthi whatever you have bantwele manje, kufanele uyohweba ngayo. Hallelujah. Sizokwazi ukuze ma conferenceini sigeze ezikonzweni sihlale kumanje kunabantu abangezange ezikonzweni bashoda ngani baswela imali abanye noma umuntu akuthola ukuthi akafuni ukuya enkonzweni but kwesinye isikhathi uthola ukuthi uswele yona imali ngoba into eyenzekayo bantwele kuvele kwenyuke izinto imali yomuntu oholayo inyuka kayi-1 ngonyaka ayinyuki kaningi inyuka once a year. Uma kuthiwa yenza business awusungaphoqa ngoba njengoba nami ngisebenza ngiya-understand ukuthi nginyukelwa imali once a year and ayizonyuka ngale ndlela enyuke ngazo izinto because unyuka upetroli kunyuka ukudla esitolo makunyuka ukudla esitolo unyuka upetroli lasihlala khona irent iyanyuka. Hallelujah. That is everything. Unyuka impahla esitolo unyuka yonke into uthenga into zokugcoba kwenyukile kwenyuka yonke into but imali oyiholayo inyuka once ngonyaka and ayizophinde izonyuka once. That is why when uzibhaqo sosuka la uyohlala lapha because manje standard of living sesingaphezulu kwale mali oyitholayo. That is why it's business ithi iBhayibheli namhlanje put this money to work. Okusho ukuthi whatever cent efika kuwena put it into work. Do business. Hamba uhweba ngayo. Hamba uyosebenza. Thatha amafutha uthengise ukhokhe izikweleti zakho ukuze esele uphile ngayo wena nonyana bakho. Hallelujah. Amen. Yeah, put this money into business. Hallelujah. Kunento abantu letha ukinvesta. Moya nje mayenzeka eNedbank. Ukhona lapha all 32 days. Kube khona just invest. Oil tax free, of which uyathanda ukukhuluma ngawo uMinister of Finance. But makwenza i-budget speech nge-understand that ukuthi siyosibhekela ukuthi grant izonyuswa ngamalini eyabantwana nalabantu abadala sibe sesibhekele konke sibheka notshwala ukuthi benyuka kangakanani. That is ilevel esiphila kuyo ilezo zinto esizinakayo. But kunokunye ngizothanda ukuhighlighta namhlanje akukhulunywayo laphayana kwi-budget speech. Lapha eBank ke kuno 32 days ne kube khona lento ethiwa just invest tax free investment. Okazi ukuthi investment engatexwa leyo kulonyaka lo nyaka lo ophelile bokade la South Africa ukwazi ukufaka imali ku tax free investment up until sube ne 36,000 la South Africa i tax free investment bokwazi ukufaka kuze be 36,000 kodwa uyinyusile uEnoch Godongwana uMinister of Finance wathi la South Africa so yakwazi
ukufaka le mali ku just invest ku tax free investment up until izifike ku 46,000 okazi ukuthi songa investor imali engazutax izibe 46,000 ingathexwa ayinama charges ayitax uyifaka ku just invest kodwa itrick yawo i1 ku just invest ukuthi imali wazi ukufaka inotice yosuku oluyi1 akwazi ukuyikhipha kusasa but 32 days ukwazi ukufaka inotice up until ukufaka insuku ezo32 before wazi ukuyikhipha imali but just invest yena wazi ukuyifaka namhlanje ukwazi ukuyikhipha namhlanje ukwazi ukufaka inotice namhlanje kusasa uyithole iyona trick kuphinde kube interest rate leyo le 32 days ibala ngonyaka leyo ibala ngenyaka ukusho ukuthi le ka just invest ina interest eningi kuna le 32 days okwesibili ka just invest ayitax up until suku 46,000 nabo besho Minister of Finance kwi budget speech amen kube sebekhona into ekuthiwa ukuthenga ama-shares ukuthenga ama-shares ebangcwele uya ekhampanini ukhulume nabo but mosebenzisa uCapitec Bank kukhona lapha into ekuthiwa easy equity ekhona lapha kwi-bank yaka-Capitec abantu abano-Capitec mhlawumbe uyibona lento ungayinaki kodwa leya nto uyisebenzisa iba yi-app uyisebenzisa ukuthenga ama-shares kumakhampani amaningi-ke kufana nabo-Old Mutual, Metropolitan, nabo-Sasol, Allen Gray, zonke lezazi ile language ebengithi ixoxwa ngalana-ke lapho njebe sithi bakhuluma ukuthenga ama-assets bakhuluma ukuthenga ama-shares lapho abayixoxe le nto yo-credit score nani lapho uxoxo le nabo ukuthi sithenga ama-shares sithenga i-property zonke lezo zinto lezo so mama babuye ebhenki-ke wamhlawumbe uzobuza mina uze ugcine so ungena details ngize ngasakwazi ukuchazela kuba khona umuntu ekuthiwa u-financial advisor uma ngabe u-financial advisor engekho bakuthatha bakusekulo mnyango ongakwazi ukuthenga kuwona ama-shares bakunika inamba bona labasebhenki bathi hayi uma ufuna ukuthenga ama-shares lana aqala emalini ethile nayi namba khuluma nalabo bantu okanye ku-easy equity ayavela-ke khona easy equity modalot easy equity ubheke laphayana amanye as little as 8 rand uthenga ama-shares haleluya ama-skills okusebenza ngezandla uthi mozisuba nawari ukuthi izokwakhiwa kanjani le nto yamnqophiso ngoba kunomuntu engimkhethile ngaphakathi endlini yami okuyena ozozenza lezi zinto ngezandla zakhe ngoba ngimphe umoya wokuhlakanipha noqonda nokwazi amen cela uphinde sifundele verse 3 verse number 3 ngimzalise ngomoya wami ndamthinjize ngokuqonda ukuthule nabo bonke ubugcisa verse 4 ukucwangcisa nokuyila esebenza ngegolide isiliva nobhedu ukuhola nokuqinqa amatshe nokuthwela na wonke umsebenzi wokugcisa kanti-ke noHoliyabi unyana ka-Ahisamaki wendlu kaDeni ndimthumbile ukuba ancedisane noBezaleli naye-ke ngokunjalo bonke ukuthule nokugcisa ndimphile khona ukuze babe nako ukuyenza yonke into endiyalela ukuba yenziwe haleluya so bangcwele umuntu kuye kuthiwe uzalwa efumbethe amen ukhona leso sisho esithi uzalwa efumbethe so uThixo lokho uyakunqina-ke manje uyabaveza laba bantu abazoncedisa nabazosebenza okusho ukuthi uNkulunkulu njengoba uhleli lapho kulo ndawo kuyona unesibabalo onaso osinikwe uThixo uneskill onaso uNkulunkulu akunika sona ngale kwalesi osuka uye esikolweni uze ube uyofunda ube nediploma nokube nedegree nokube nani but kunento uNkulunkulu akudale nayo engeke isuswe engakwena ngaphakathi bamba abanye bakwazi ukucula abanye bakwazi ukusebenza ngezandla abanye bakwazi ukuthunga abanye bakwazi ukwakha
abanye bakwazi noma yini kodwa there is a skill osinikezwe uNkulunkulu ekumele ukwazi ukusebenza ngaso. That is into oqala le uThixo akunika yona nakuprovide yona uma uzalwa nje. Ukunikeze iskill ukuthi ukwazi ukusebenza ngaso. Now iproblem ke la efika ibe khona iba ukuthi thina abantu noma ngizothi thina ama South African ngoba ngeke ngithi thina abantu abamnyama but thina ama South African sikholelwa kakhulu ekutheni si apply siye kwaMlungu siqashwe sihole ngenyanga. Kodwa kunamanye ama options uNkulunkulu awabekile ukuthi size sikwazi ukusebenza ngezandla sibe nama skills. Akuwukuthi lezi zinto sesithi uma sesizidinga kusuka abanye abantu ngaphandle kwamanye amazwe bafike bazenze lezi zinto sijike siyocela kubona. Sikhona abangcwele. Hallelujah. That is now siyadinga ezabazalwane ukuyiconsiderisha lento noma ngingathi ezabantu abasha ngoba le ngcindezi bangcwele iba khona kakhulu phaya esikolweni. Ngiyakhumbula nami ngesikhathi ngifunda le ngcindezi sasiba nayo yokuthi mina ngeke ngize ngiphume esikolweni ngenze into ethile sibe choose. But kufanele manje sifikele estage sokubona ukuthi okay ilizwe lino 58% wabantu abasha abangasebenzi abaphila ngo-370. Okazi ukuthi ke manje kufanele lezi zinto ngoba uNkulunkulu yena uyazirecognize nathi siqala ukuzibuka ngamanye amehlo ngoba uthi uNkulunkulu lo muntu ngimphe ukusebenza ngeplanka ngesiliva azibale zonke zibeningi abesabale ngisho abancedisi bakuthi nabo abantu abazomassista uma kwakhale inkeso yomqophiso ngibaphela ama skills lawa nalezi zinto masenze umzekelo bangcwele makuthiwa kukhona nje ukwakhiwa kwendlu izitena lezi ezithengwayo ziyadura njengoba zidura njena abantu abazakhayo akubona baba. At the same time ayikho into abafika nayo ethiwa beze nayo mhlawumbe isuka nayo ngakubo. That is cement bafika khona la isihlabathi basiphela emfuleni yalana babese bahlanganise babuye bazothengisela thina. Mangibheka ehardware lo mshini la okhipha ama blocks awu2 u1.3 ngingawusheka lapha kwenye ihardware u1.3 emsinakhona. So iblock ubowazi ukuthi isament A1 ikhipha ama blocks awu35 blocks one bag yesament. Mina into engithanda ngisesha ngayithola one bag of cement uthola 35 blocks. So wena ke uyithenga ngamalini ama blocks muza wakha indlu. I give 750 maybe 8 rand but uyithenga ngemali enkulu ozothola ukuthi leya mali leyana isuke seyiphinda phindwe kaningi kunaleyo leyikhokhayo. Hallelujah. 1150 bangcwele ePort St John's blocks. Kodwa ngithi i1 bag yesament ikhipha ama blocks out 35. That is 1 bag of cement, 4 wheelbarrows zesand noma idust leyokwenza isament le yokwenza izitena lezi zakhona. Then i-crush dust is ubese uthola ama blocks out 35. Imagine ke ukuthi laba bantu yini ezobaxa ukuthi bafike babe iziceli mabefika la kuthina because bafika thina sihleli bafika bathengele ngisho bayithenga le hardware bakhisa i-cash data emfuleni babuye bazosithengisela thina sonke siphethe ama CV sifuna uku-apply. Hallelujah. That is the problem yokuqala esinayo leyo. Hallelujah. Sikhona nezinye ezekhona la machine yakhona as a paving. Bezazibona ngisanda kuzibona nazo ngizithola la TikTok umuntu ezakha as a paving. Uthi yena zikhipha about 40
yazo lezi paving wall kathi u6 kanje ezikhishwa ibheke eyi1 cement nazo about 40 nalethiwa ijiloka uthi u50 rand kodwa nakhona mhlambe sithi phuma sibe u25 kwibheke eyi1 that is thina siphilipile yokudleka kodwa singenanto. Hallelujah. So ama skills ke bangcwele abalulekile. Hallelujah. We need to consider ama skills ukusebenza ngezandla. Hallelujah. That is point number 1 lo. La South Africa bangcwele abantu abangasebenzi bawu 7.8 million abahleli abaphila ngegrant nababonelelo government abanye nje ngoba mangabe uphila ngegrant is either ile yabantwana nokuholela abantwana noku370 nokuhola leyebudala kodwa ukubonelelo government 7.8 million abantu abangasebenzi and bonke laba bantu bakhala ngento eyi1 ukuthi ama opportunities awekho but abantu abasuka ngaphandle bafika basibonise ukuthi sizibuka izinto ngendlela wrong. Hallelujah. Yebo siyavuma government akenzi kahle kodwa isikhathi esikhulu mhlambe nathi indlela esibuka ngayo izinto akuyona le uNkulunkulu afuna ngayo. Hallelujah. Okay, sibese sesiyasebenza ke ngoku. Ngicela abantwana mhlambe nabo awu3 abantu abasha noba kusani school kodwa abathathu nje. Ngicela nina nizomala nizingana. Uyiwanda. One. Ama classes ke bagcwele abe kanje nakhe. In fact yonke indawo. Class number 1, class number 2, class number 3. Class number 1 ukuthiwa ubizwa ukuthi low class. Ngabesibizi bakubizwa nje babizwa kanjalo. Kube sekuzoba khona middle class. Kube sekuzoba khona top class. Laba abawu low class abantu abangasebenzi abaphila ngokubonelelwa ugovernment. Amen. Babizwa ukuthi low class. Kube khona middle class. Laba abantu bonke abanama payslip abaholayo naba bonke nje kodwa nje umuntu oholayo nje ohola ngenyanga because lo my holiday ititle yokuthi manager noma nurse noma uyini but we hold that for 365 days but uhola ngonyaka like 12 middle class. Ubese kuzoba khona top class. Obani top class bangcwele? Business owners. Bonke laba bantu abama owners abanama business no government udepende upon isikhathi esikhulu because it tax enkulu iqhamuka laba bantu. Yes baya-taxwa laba but laba i-tax yabo njengoba i-collector iya-collector but akufani nalaba. Laba baphinde babe ne-influence ku-government bayakwazi ukunga-taxwa football banendlela zokuyibaleka nje tax banga-taxwa and mama sebengasataxwa laba i-tax izodlala laba kakhulu because laba badepende i-tax labaya. So if ever laba beza nendlela nezistrategies zabo zokuthi thina siyayibaleka i-tax because banepower kakhulu ku-influence ugovernment. Hallelujah. So ufocus ekuthengeni ama-assets ake sifundele iBhayibheli. Ngifuna sibone ke izethembiso zikaThixo uNkulunkulu into azokunika zona sibheke against thina izinto esizihalelayo. Sifunda ke uDeuteronomy chapter 8 verse 6. Verse 6. Ngoko ke ithobeleni imiyalelo kaNdikhoyo uThixo wenu nihambe ngendlela zakhe nimhlonele. Okay. Thoma simthobele uThixo sihambe ngendlela zakhe simhlonele.
A. Kaloku ngoku udikhoyo uThixo wenu uningenisa kwilizwe elihle kunene, ilizwe lemifula ebaleka amanzi, ilizwe elinemithombo, ilizwe eliqhabhuka imisinga yamanzi ezinhlanjeni nasezindulini. Hallelujah. Ngicela ngifundele ku-English, ophethe English verse 7. Ngifuna nje landa, futhi manje sesizofunda ku-English nakusiXhosa. Sofunda uma ngala bese aqhubeka ku-English. Sibe izinto uNkulunkulu yena afocus kuzona. Verse 7. The Lord your God is Cela uphathe Nike nje. Verse 7. Verse 7. The Lord your God is bringing you into a fatal land. Twa is bringing you into a fatal land. 1. uNkulunkulu ukuthembisa ngomhlaba. Uthi God is bringing you to a fatal land. Akasibheke bangcwele, uyiland lena iyini? Sinama assets, sinama liabilities. Uyi asset. Ngoba sithe asset ivalue iyenyuka. At the same time iyakwazi ukuthi ngokunayo abantu bayarentisa abantu banazonke lezi zinto. Kodwa uNkulunkulu ukuthembisa ngomhlaba. Number 2. A land that has rivers and springs and underground streams gushing out into the valleys and hills. Kuthoba ngcwele uNkulunkulu uzokunika lo mhlaba omuhle kangaka omkhulu onemithombo yamanzi onemifula emihle. Manje bekunini ngale yamini bekade phela upetrol ezindaweni zonke. Bekulesithathu. Ngolesithathu ubungekho upetrol ezindaweni. Mangakuchazela into eyenzekayo kuyalikwa kwaIsrael, Iran neAmerica. Njengoba belwa kunalomfula ekuthiwa iStrait of Hormuz. La athi wonke imikhumbi ethuthu oil ifanele iyodlula khona ngase-Iran. I-Iran yavele yablokha lo mfula. Yathi la bengilwa nabo basadluli bekunyanzela ukuthi amazwe ecela ukudlula okanye amanye amazwe abesekhokha uma ngabe ezodlula lapha. Each and every ship edlula lapha ngokugcina i-charge 2 million ngokudlula kulo mfula. Because le ndawo indawo emekanje okuwukuthi uma ufuna ukuya eQatar, eSaudi Arabia, uyaphiphipa kodwa ungena lapho uthenge uzodlula kule passage lamanzi. So lela passage lamanzi noma ungazuthi amanzi mhlawumbe amanzi adelekile but ukudlula kule passage njengoba elivalile uzakhokha 2 million or else kuthiwa udlule at all. Kwaqala kwadlula amazwe waku2 kwakudlula eChina neRussia kuphela amanye amazwe angadluli. Kagcina neSouth Africa yofaka application sicela nathi ukuvulela sidlule. Ulo monakalo ukuvale leso street leso ke. Lo mfudlana lo othi ukuvale imikhumfanele wabe laphana ile yablokwa so ku affected almost umhlaba wonke. So ungacabanga ukuthi amanzi abalekanga. That is why uNkulunkulu ayomention ethi ngizokunika umhlaba omhle, ngikunike nomhlaba ophethe imithombo yamanzi. Hallelujah. Bayakhokha abantu bekhokhela ama rates khokhelwa amanzi. Hallelujah. And uAbraham uthi yaqaphela ngesikhathi emazweni wayeloko ezembela imithombo yamanzi, wayezembela noIsaki. Kwakuthiwa mayifike endaweni bafike bemba amaqhule bembe babe nemithombo yamanzi because babazi ukuthi amanzi abalekile and amanzi awahlikelwa ivini enyukelwa ivini njalo. One other year kwaba khona indoda erithinga umuntu eShayina eyithengisa amanzi. Hallelujah. So uNkulunkulu lezi zinto sithembisa ngamabomu ukuthi ngifuna sikushintshe ifocus yethu kulezi zinto esifocus kuzona esizithethe njengama achievement. Esithi masinazo sizithethe njengama achievement kodwa akusiwona kahle kahle ama achievement according to the plan kaNkulunkulu. Number 3, cela sibele mama esiXhoseni. Isiqhubeka naye mama sehlika naye. Sifunde isiXhosa sifunde ngeEnglish. Lilizwe lengqolowa, irhasi, idiliya,
amakhiwane, iharnati, amafutha omnquma nobusi. Kuthiwa amafutha omnquma nobusi, ilizwe lengqolowa nani. Hallelujah. Zonke lezi zinto lezongqolowa lapho kokho izingwa lezi. Njengoba sisithenga every day. Sambe siyosithenga abantu bayakhala ngokuthi service process u20 because sidinga siyathenga. Hallelujah. uNkulunkulu wayengethembisi nje ezithembisela nje ethi hayi ilizwe lengqolowa. It's because wayazi. Hallelujah. Ukuthi ilizwe kuyabala abala abesabale namafutha eminqumo. Hallelujah. Nediliya. Hallelujah. Zonke lezi zinto bangcwele ezibalekile ezithengwayo and amazwe analezi zinto kukhona into ekuthiwa export. Uku-exporta ukuthi thina ezweni mhlawumbe sine fruit ethile, sinento ethile, uma siyithengisela amanye amazwe se-exporta and amazwe a-exporta kakhulu iwona amazwe anomnotho osezingeni eliphezulu. Hallelujah. Ngoba analezi zinto ezidingwa amanye amazwe. So ngeke kuze kuthi kusasa ukutshala akubalekanga because uNkulunkulu kubuka njengento ebalekile and ilento yenza ukuthi thina sihlezi siswele singenanto because sithenga even into bekufanele ukuthi uyitshakile. Ushona esitolo uyokwenza njani? Uyoyithenga. Hallelujah. So le diliya nalabo ngqolowa nalonto uThixo wayisho ngamabomu ukuthi lezi zinto zikhona because uNkulunkulu ufuna uproducer. Akadingi uyiconsumer, ukudinga uNkulunkulu uyiproducer kuwena owakha izinto, kuwena nama skills, kuwena otshalayo, kuwena nezinto ozikhiphela abanye abantu, wena exportayo, wena okhipha izinto. Hallelujah. Ayiwuthi wena udinga yonke into awukwazi ukwenza ngezandla zakho, uthenga even into oyidlayo. That is ayikho kwiplan kaNkulunkulu. Ngokweplan yethu thina siyibiza ukuthi siphila impilo esezingeni, impilo efensi, impilo engcono, ithenga babani, ithenga kwaWoolworths, ithenga abantu wakha malini ngawo lo mhlaba wakho kwaWoolworths. Usincomela ukuthi into ethile. Hayibo. Yazi thina abantu esithobelana ngazo izinto obelibone kahle masoyicinga ukuthi iwumbhedo. Oh, hayibo. Because labana you spend kahle. Now even sikhula futhi ngalalento impahla egqoli yabukwa bana ukuthi ugqoka kanjani. Impahla nje igqoli ukuthi kweliphi izinga ilapha. La ngeke uve uxoxo ngempahla ukuthi uthenga ngabani. Kunalabo abakhama brand wezimpahla lapho. Uzathola i-owner yakwa-Nike la, uthola i-owner yakwa-Adidas, uthola i-owner yakwa-Bani, owner le yakwa-Levi's nabo bantu zonke lezi zinto laba abakhuluma ukuthi yeyiphi brand engayiphusha ngithandwa abantu. Lo uzimba ene-value uma igqoke leya brand yalutho lo. Umehluko ulapho ukuthi lo uyayakha lo mayengayi-afford brand yakhe uzimba ngazuthi akana value. I-value yakhe determine ukuthi ugqokani kuhlobo lempahla. Is because the language exoxwa la, i-language yokuconsumer, i-language yokuchitha. And la noma bangakholwa ubatshazwa ngokuthi bowudilize ezingaphi inkomo nangabe uhlinzi. Thawana mawona udilize ezingaka uyinsizwa umfoko abani uhlinze ezingaka. Yabo i-language yalana leyo, i-language yokuchitha. Each and every time la ukhuluma i-language yokuchitha ayikhulunyi i-language yokwakha. Kuthiwa nje how much to spend, then iyona ndlela esibona ngayo ukuthi hayi u-achieve empilweni. Hallelujah. Ngicela-ke siqhubeke ke sifunde pha esiXhoseni or esiya ku-English manje. Verse 9. Elo-ke lilizwe lenhlutha, soze siswele nto khona. Ilitshe lakhona liyinsimbi, ukanti kwiduli zalo ningavula imigodi yenkopolo. Kuthiwa bangcwele ilitshe lakhona liyinsimbi, nemigodi yakhona nentaba zakhona ningavula imigodi yenkopolo. Kusho ukuthi lapho ningakha even ama-mines because kune-steel, kune-copper. Amen. Izinto elizithola lapha kulelalizwe
izinto uNkulunkulu afocus kuzona asike sizibheke lama mines umuntu onesiliva isiliva i-asset noma i-liability i-asset uNkulunkulu akazi asithembise nge-liability azi uNkulunkulu akuthembise ngento ezathi ukudla maseyikweni akakazi uNkulunkulu khuluma uNkulunkulu ekuthembisa uthembisa nge-asset athi ngizakunika into ethi usho ngoba i-asset sake sangena but akekho wake wawina asike sithi ke ntathu F la ndlela ngoba la ndisebenza kanje ngiza mina no 50,000 ngithi faka no 50 rand umuntu owinile uzathatha lo 50,000 so nithi ngokunina nonke le ndlela akekho wawina leyo mali engaka so ngithole malini mina ngalo 50,000 ey'mali. This is how ilotho ithola imali ebantwini. Zonke lezi ndlela izinto lezi zokugembula indlela ezisuka ngayo imali ebantwini. So if une hope yokuthi uyozuwina ilotho phuma kuleyo mali. If une hope yokuthi uzubhethe uwina ama millions phuma lapho. Benza imali. Kuke kwabangwa kwaliwa la kuliwa ngokuthi ayiphi company ezorana le nto yakwalotho because ama company alwa ngale nto because iyenza billions mase kuhlanganiswa namanye ya gambling yonke industry yenza trillions I benefita from these people yanto laba nalaba bayi victim ye gambling those two because une hope yokuthi ngenye into ngifake ngiwina ama millions la hallelujah so lento leyo ukuthi uzawina ama millions phuma lapho ayikho kwiplan kaNkulunkulu angaze ngivi ethi nje vele ngikixabeze ngama millions ngosukulunye angeke ize yenzeke hallelujah asikakayi kuba okay ke bangcwele sisazofunda ngicela uqale ngicacise lezi zinto zokuthula because ziphinde zibafake la kukhona into ekuthiwa i-asset kube khona into number 2 ekuthiwa i-liability bayazi abantu bamabhizinisi ke mhlawumbe bangayichaza kangcono kodwa i-asset ne-liability isikhathi esikhulu sonke sibanazo kodwa umehluko sisuke singazi ukuthi uphi. I-asset into othi mawuyithengile inyukelwa ivelu ngesikhathi lakwena kwesinye isikhathi ngesikhathi uyiphethe kuba nemali kwesinye isikhathi ekufakela yona ngokuthi unayo kube sekuzoba khona i-liability. I-liability yinto othi ngesikhathi unayo yehlikelwa ivelu ngesikhathi uyiphethe kweyakho i-own. At the same time njengoba ihlikelwa ivelu ikudla imali still ngokunayo i-liability ke leyo. So laba nalaba uma behola ukuphela kwenyanga iplan yabo nabantu mabehleli emakhaya nama-influencer nabo ngokwama-classes itopic ayixoxa nabanye mayike emsebenzini nalo itopic mayixoxa nabanye behleli laphana e-tuckshop bebhema noma behleli phi la besuke behleli khona phasi komthunzulanga into abayixoxayo nabo kwawuthula baxoxa ukuthi bazospenda kanjani bethenga ama-liabilities laba kodwa laba uma behleli bediscussa baba nama-meetings baba nayo yonke into badiscussa ukuthi amaphi ama-asset abazowathenga laba okusho ukuthi ekuthengeni laba bafocus ama-assets kakhulu then kuze kuthi thina sileli celeni ngala sifocus kakhulu ekuthengeni ama-liabilities lezi zinto esisuke ethi uma soyithengile ibese idla imali iyehlikelwa ivelu laba bona
bathenga izinto ezibafakela imali, the more ikhona inyukelwa iveli. Angazi ngoba siya understand na. Mhlambe yini sika esiyaziyo manje nobangana. Okay. Yabona? Abantu bamafoni. Yabona? Uxoxa ngokuthi ngizathenga iphi phone la. Ukhona language yakhona ekuthiwa upgrade. Esibada phova yikho kakhulu ina. Ithiwa upgrade la language yakhona. Shothi ngithatha ifoni ngiyikhokhe. Noma mangayigqiba okanye mhlawumbe senze igqiba seyangisugestela abantu ukuthi hey, kunefoni efikile nje. Unga-upgrade, thathe ezingeni. Ngiphinde ngithathe lana ngiyifaka ngiphinde ngiyothatha la, phinde ngiqhubeke nesikweletu sami. Baya-upgrade ke lapho. Amafoni laba. Ukhumbule ukuthi bona vele uteksiwe lo muntu lo. Ubi-overdraft, ne-loan ikhona, une-credit card, zonke lezi zinto zinemali eziyi-edayo. Credit card iyangicharger, i-loan iyangicharger, i-overdraft ingichargile, yimina futhi ngifuna ifoni nayo engiphinde ngithi ngisifake kwesinye isikweletu. Kube imoto yehlika la ivalue ikudla imali, petrol. Kuphinde la uzoba impahla ezidurayo la. Umntwana la nobe se conference nje ngeke impahla la conference. Ubhilonga la. And athenga impahla cheap. Thenga impahla ebonakalayo. Umntwana ayimfakela imali iyaphasha, but ifocus yakhe ifocuse ekuthengeni yona. Ilanguage exoxwa la hayi ukuthi uyazenza, it's because ilanguage exoxwa la, yabona. So uzibona eachievile mayithenga impahla entsha, uzibona eachievile mayi-upgrade lethenga ifoni ingenabantu abenayo, uzibona njengomuntu oachievile. Futhi laba anabo kule class yakhe uma eyithenga lento ngeke bamgxele, ushayela izandla asibone iphumelele naye ukuthi ubuye ngefoni enjani. Futhi mabe nomona bajike bangxame wayilaba ahamba nabo ukuthi uthenge ifoni entsha, bembone ukuthi uzifaka ezikweletini more la. Hallelujah. So ilezi zinto ke lezi abafocus ekuzona la ekuzithengeni. Ilanguage exoxwayo singazibala zibeningi bangcwele into esifocus ekuzona la. Oma TV, oma DSTV, obani zonke lezi zinto ezibhadalwa monthly zingena lapha. Lo yena akajwayelanga ukugcina kakhulu entweni nempahla namafoni adurayo nani. Lo kunaloko uma ibona nini ukuthi lithanda impahla, uqhamuka ne-idea yokunenzela lolu bani ithole le mpahla ezifunayo lo, because imali eningi uyakha kulapha. So lo yena udila ngebusiness yena isikhathi esikhulu, and ama-opportunities wabona lapha. Hallelujah. So ufocus ekuthengeni ama-assets lo. Ake sifundele iBhayibheli. Anika into ethi usho ngoba i-asset uyazi ukuthi njengoba lento uzakuyiphethe izoba na more value mayikwena. Njengoba ekhuluma ngemihlaba, ekhuluma ngefruit, ekhuluma ngokutshala, ekhuluma ngalezi zinto, it's because uyazi ukuthi mazi kuwena lezi zinto ziba na more value ngesikhathi zikwena. Cela siqhubeke. Wena lizwe niyakutya nihluthe, nibulele nidongoze kundikhoyo uThixo wenu ngenxa yolelo lizwe lihle kunene aniphe lona. Kuthiwa niyobulela uThixo nidle nihluthe. Hallelujah.
nidle nihluthe nibonge uThixo wenu because uzobe enikezile lezi zinto. Cela siqhubeke kulo. Verse 11. Niyabona ke zeningamlibali undikhoyo uThixo wenu ngokuthi ningayithobeli lemiyalelo nalemigaqo ngokunjalo nalemimiselo nininikayo namhlanje. Amen. Xa senixhamla inhlalakahle ninayo yonke into eniyifunayo senizakhele izindlu ezinhle. Uthi wena yakhe nezindlu ezinhle. Jesu. Hallelujah. Nemfuyo yenu Nemfuyo. Nasi izinto uNkulunkulu asibhekile. Ubheke izindlu. Hallelujah. Indaba yendlu nje ebalekile. Ifuna ngokuma siphuma la singasabheka nje indaba zamafoni empahla. Koyeke nalento yakho nje ukuthi wena njalo nje uyashintsha impahla nje za conference nje ufocus ezimpahleni nje wena uyachitha nje ezimpahleni nje umuntu qhale. Hallelujah. Ayikho kuplan kaNkulunkulu. Akukho la uThixo ethi uyogqoka kahle ukuba abantu bonke. Into engimaziyo mina wayigqoka kahle ukuba abantu bonke kulapha ezingeni chapter 16. Ngiyafunda ukuthi kwenzekani. Isifebe isikhulu. Hallelujah. Kuthiwa wayini uzayize emagqoka kahle. Hallelujah. So don't focus egqokeni kahle nokushintsha no akukho kuplan kaNkulunkulu. Hallelujah. So uThixo unezinto akubekele zona ukuthi iba nazo. Now uNkulunkulu njengoba thina mawuqala usebenza okusho ukuthi usuka lapha uzala kufanele uphushele ukuzalana. Hallelujah. Ungathi sola uphinde uziphushe uzishonisele. Ya understand ukuthi asikaze mhlambe into esigayifundiswa even emakhaya nasezikolweni ayikho i-financial education. Hallelujah. Hayi ekhona engiyaziyo ngisho nokungafunda i-accounting nalento ezifocus zikufundisa ukuthi umbalela kanjani umlungu imali. Ayisizifundisa leyo nto. Angazi mhlawumbe nemikhona mhlawumbe ngoba ke phela ngakazi. Kodwa nje engaziyo mina ekakhulu. Ufundiswa nje laphana obhala sheet nani abantu baka business bayazi mina zangifunde nani kodwa lezi izinto zikufundisa nje ukuthi mase usebenza soqashile umlungu wakho uzobe sombalela kanjena ke manje. Iyona ke financial education esinikezwayo ezikolweni. Hallelujah. So sifundiswa nje ukukhoboka. Hallelujah. Asinaze sifundiswe ngale ndlela uNkulunkulu aphena ngayo. Amen. Cela siqhubeke. Nemfuyo yenu isanda ngokunjalo nesiliva negolide. Uthi abangcwele kwande imfuyo, isiliva negolide. Okusho ukuthi lezi zinto izona zinto efanele sizibheke ke manje. Lezi uNkulunkulu asho. Nesiliva negolide, even igold. uNkulunkulu uthi usinikezile. That is why namanje kulezimpi because zonke lezi zinto zike ezandleni ezinqobo. Cela siqhubeke. Nako konke eninako kuvumile zeningakhukhumali zeningakhukhumali nimlibale undikhoyo uThixo wenu owanihlambula ebukhobokeni kwelaseJiphuta. Uthiwa sesingakhukhumali bangcwele simlibale uThixo wethu owasikhulula ezweni laseJiphuta. Hallelujah. Sebezohlala phansi ke labazali bangcwele. Lana ke naku ke wena ke. uThixo ubethena ukuplanela isiliva igolide. Ngofuna ukuva nje amanye amaphezi kaNkulunkulu yakuthi chapter 28 ukuthi uNkulunkulu uzonikana. Deuteronomy chapter 28 verse 1. Uzofunda nje ukuthi uThixo uthenza ukusikelela ngani. Plan kaNkulunkulu lela. Bethe iba nomhlaba ube nemithombo yamanzi, ube nemfuyo, ube nezindlu ezinhle, wabala ugold, wabala usiliva, wabala zonke lezi zinto. Amen. Idiliya, hallelujah. I-orange zonke lezi zinto. Amen. Zonke lezi zinto lezi ekufanga zikhona even pie cutting yakho lezi efanele uzishayele. Wena kwezi yaqhama wena uyazithengisela unama-fruit pie car. For years. Haya uphinde njalo. So wena uNkulunkulu ubekuplanele la. Ubethe tshala, lima, fuya. Yakhindlu, mawunemo
ukuthenga umhlaba, thenga umhlaba. That is everything oyithengayo wena. Sibuza umbuzo ukuthi izongakhela izokhula kangakanani mase yakini. That is your focus. Yakubona ke lokho sekudinga ukufana ngofone nesimoto. Othola ukuthi uyadinga, but if focus yakho, why either? Why you focus on phone? Why you focus ezimpahleni? Why you focus kwizinto zonke ezijike zikudle? Or credit card, or my loan, or overdraft, or my cholisa ngala. So wena as uqala uNkulunkulu ekunika umsebenzi, uvela ufocus ngapha. Kanti uNkulunkulu yena ufuna ubhekelele. So okusho ukuthi sewushone ngale ndlela ke kusondela ngapha. Wazwa la. Because zonke lezi zinto zitholakele kuwena. Usukile lapha. Ngisho airtime ifoni noyifakayo. Esikweleti. Okuchaza ukuthi ya airtime njengoba ngiyithathile ka100 rand ka-MTN angisazokhokha 100 rand. So ne-interest ngaphezulu. That is wena pay more to each and everything. Yonke into uyibhadala ngokuphinda-phindile. Okusho ukuthi wena sowuphinda kwi-negative side. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu yena bethe mayibeka la. Wathi ufuna uye phaka. Hallelujah. Kodwa ngenxa ye-focus nangama advertisement nangokufonela ufonela abantu funeral cover zonke lezi zinto even funeral cover akufunekanga i-right. Kodwa ke umuntu okuthengisela nje umsuggest why man need life cover, because mehluko between funeral cover and life cover. Funeral cover ikhava mhlanga shona, but life cover ikhava kwesinye isikhathi ikhava ukuthi mangigula isesibhedlela, mangiphelelwa umsebenzi i-life cover leyo, noma ngithanda ukubhadalisa kakhulu kune-funeral, but usazophila mhlawumbe 40 years ikhokhela la funeral cover ungashoni. Why not life cover? Noma ibhadalisa kakhulu kodwa why not you? Amen. So singasho because yona ingcono ibhadalisa kaningi. So akusho ukuthi la wena so uzawufika kulesi stage. Again? Yes. So udinga ukuthetha ngale ndlela ngoba ignorant. Izithi iBhayibheli abantu bami bayashabalala ngenxa yokuswelani ulwazi. Bear in mind kuma communities nama families nasezikozela kuzo zonke indawo sihlangana khona sikuthatha njengama achievements zonke lezi zinto ezingene kuzona. It's because ubukeka njengomuntu oachievile something nekubuka ngathi impilo ibalula, but you pay more kulezi zinto khokha ngokuphinda phindile mangaba usuke sula. So i-question ke ngoku njengoba sesilapha ya because silapha vele ngoku silapha ithi ke i-question siphuma kanjani lapha, sisibuyisela kanjani la, sisuka kanjani kuzo zonke lezi zinto esizifake kuzona esesingene kuzona lapha. uNkulunkulu ethe mayisesinika thina sashona le siphuma kanjani lapha. Ngicela ke sifunde incwadi elandelayo. Siyibonile plan kaNkulunkulu. Okumkani 2 Kings okumkani ngabesibini chapter 4 verses 1 to 7. Yes, sifunda okumkani besibini chapter 4 verse 1 to 7. Amafutha omhlolokazi. Umhlolokazi othile omyeni wayengomnye wabashumayeli wakhalela ku-Elisha esithi, umyeni wami ongasekhoyo isithaka sakho nawe uyamazi ukuba ebemhlonela ungikhoyo. Haleluya. Ngicela sibambe lento ke lo muntu obewumyeni olomhlolokazi ube umshumayeli ube mhlonipha uNkulunkulu too.
Ochaza ukuthi ube umzalwane obesindisiwe. Emhlonipha uNkulunkulu njengawe. Sindisiwe? Uyamhlonipha uNkulunkulu, umshumayeli, umprofeti, worshipper, pastor, uyiyo yonke into. Endlini kaNkulunkulu uyamhlonipha uNkulunkulu but ufuna masingabhidiseki. Haleluya. Kabheke ngoku engasekho umuntu oyenetyala kuye. Okay, umyeni wami ongasekhoyo isixaka sakho nawe uyamazi ukuba lemhlonele ayifani nokuthi ufake imali because that kuba yintoni inyanga. Kwesinye isikhathi ukuthi invest 5 years nabo 10 years. So uma ujahileke ungafika ube nayo inkinga. Haleluya. So kuba khona iminyaka mhlawumbe uthola ukuthi icompany seyibhadala ama-dividends wayo so useyinemali ebaholela yona ibakhiphele amakhampani afana nabo-Bidvest kukhona nama-unit trust zonke lezo zinto but ungathola information egcwele financial advisor akutshele umbuzi akwenaniseleke yena-ke nabantu aba-understand into zemali mina nje ngiyakhayilithela nje kuphela. Haleluya. Anginalo ulwazi olutheni-ke. Kubese-ke naye into eyakhulunywa ku-budget speech for interest sake ke bangcwele angiqondi ukuthi mhlambe ke kukhona into ekuthiwa i-capital gains tax. I-capital gains tax okusho ukuthi takushabalala masowathengile lama-shares awagcina up until 3 years mhlambe ngowathenga imali enkulu kuthiwa uthe uminister-ke njengoba la eSouth Africa mama kuthengisa ama-shares ane-gain ka-50,000 seyadlula leya gain ibe 150,000 imali ingazutekswa nje uma uthengisa ama-shares. Kusho ukuthi uqala ukutekswa nangale ku-150,000. Khumbula ukuthi uma uhola uqala malini ukutekswa eSouth Africa. Angisazi noma u-6,000 na. Uhola 6,000 eSouth Africa uyatekswa umuntu esalayo. But when it comes to shares, uqala ukutekswa manje profit engane ku-150,000. That is kune-advantage kakhulu ngaka. Hallelujah. Ningaze nisho ukuthi nginemali bengizifunda nje nami as-research masithola. Hallelujah. Amazungu ngelinye ilizwe. Hayi bantu ufuna ulwazi uzihluphe. Hallelujah. Ubese uyaqala uvule amehlo ukuthi eish lento bengayazi. Hallelujah. Then masithola ulwazi sizolishare endlini kaNkulunkulu manje. Hallelujah. Ukuthi njengoba sabazana lithi iBhayibheli sokukhanya kwezwe nali ilizwe lino 58% yabantu abangasebenzi. Let's go for this side. Ngoba into enzekayo ngisho sikabeka government ngeke akwazi ukcreate imisebenzi. Ngoba i-technology ireplace abantu ukuthi bangaqasheki. E-KFC kumanje emzimkhulu seyikhona nakhona lento ukuthi uvele ungene lapha ufuna uzicofela ukuthi uthenga bese uyakhona ngekhadi. Ukhesha bazaphelelwa imisebenzi soon. Kukhona online classes manje. Abantu sebekwazi ukufunda online. That is teaching nakhona with 10 years to come kuzobe semzima uqashwa. Hallelujah. Then kufanele understand ukuthi how impilo ishifta from which side loqashwa kwebo liwavula ngapha amathuba. Izinto kufanele sizifundele ukuthi zisebenza kanjani. Because laphana kaze kusho ukuthi thiwa sebathenga kakhulu amashares. Ama-company always ehleze open ukuthi abantu bathenge nanini nanini. Hallelujah. That is ke bangcwele kufanele ifocus yethu ishintshe. Kunenye verse esithanda ukuyi-interpreta ke uma siphethe le verse ethi put this money to work. Hallelujah. Kubese kuzoba khona iverse elapha Matthew chapter 6 verse 24. Ithi le verse akekho umuntu ongakhonza amakhosi amabili ngoba kuzoyithanda le ayizondele. Ibese izothi ekugcineni akekho umuntu ongakhonza uThixo nemali. Sibese siphinde lapho sifake i-idea ukuthi hayi shothi kufanele sibe abantu abaswele. Kanti lithi izwi njengoba selisivezele ngala. Put this money to work. Okazi ukuthi imali angeke uyikhonze. But uyayithuma ukuthi ikusebenzele. Ungayikhonze because uyikhonze ikona lokho ukuthi ngithi angizukwazi ngeconference ngiyofuna imali esebenza. That is ukuyikhonza mina engibona ukuthi kusho iBhayibheli. Hallelujah. But uma ngaba ithi put this money to work, ikazi ukuthi ke wena momzalwane
vula umqondo, thengisa, iba nama skills, thenga ama shares, zonke lezi zinto lezi iyona ndawo efanele wena ubheke kuyona. Hallelujah. Ngiyacabanga abantu ukuthi mase ngikhuluma kanje bakhona abanye abanolwazi ke olmoke uthola ukuthi mhlawumbe nje mangiveza ukuthi amasha sikhona nje ololwazi ukuthi hayi kuthiwa. Hallelujah. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha abangcwele ikona nje ukuthi njengoba simbona ilizwe ukuthi ke simeshe masabantwana bakaNkulunkulu masicinga ngolihlobo uNkulunkulu makasincede sisakulo mthandazo sizombonga esinikile imisebenzi wasenzela inceba, but let us go further more manje sivuleke imiqondo sibe nokuhlakanipha sibe nokwazi sibone izinto ezifihlakele egameni lika Jesu Kristu emsathatha indawo. Amen. Abantu,